Ezihamba phambili indaba namuhla kukhuthazwa ukubambisana kwezikahulumeni. Kwethule iqembu elisha lezepolitiki kanti ngase kuhlubuka iqembu elisha ku-ANC. Nazi indaba ze-1KZN TV nifundele uphilano kaCebe Khulu kaMzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonani. Ungqongqoshe wezokuthutha kuzolonke ufikile Mbalula namuhla uhambele kwisifundo King Cetshwayo Richards Bay enyakatho yeKwaZulu Natal njengengxenye yohlelo kahulumeni kazwelonke lwentuthuko yezifunda okuhloswe ngalokhu kufuqa intuthuko iyenqo kubantu. Ekhuluma ngekathi kehlangeneke nezinhlaka ezahlukene abasebenzisana nazo uMbalula uthi ke sikhulu isidingo sokuthi kube nokubambisana phakathi kweinhlaka ezahlukene ezikahulumeni ngenhloso yokuhlinzeka ngokusheshsha ziyenqo kubantu idingo. Ungqongqoshe wezokuthutha kuleli ufikile Mbalula uhambele isifunda saseKing Cetshwayo okokuqala ngqa njengoshampiyoni wentuthuko kulesi sifunda ngaphansi kohlelo lokutshala kweCabinet lo ngqongqoshe kwisifunda ezahlukene okuwabahole lolu hlelo. Ethula inkulumo yakhe uMbalula uthi unethemba futhi uyakholelwa kulolu hlelo ukuthi ke uzohola lesi sifunda kahle ukuze ke aqinisekise ukuthi ukuletha kwentuthuko kuyashesha kuqinisekiseke nokuthi omasipala bayasebenzisana. Ladies and gentlemen, my deployment as DDM National Champion is not meant to dictate the DDM agenda, but to give practical expression to the constitutional imperative of cooperative government. We must work together as the different spheres of government, not only to breathe life to the Khawuleza ethos, but also to make a vision of a better life for all a lived reality. uMbalula uqhuba uthi le model phecelezi district development model izokhuthaza indlela eyodwa yohlelo kwintuthuko ezindaweni zasemakhaya iphinde ke idale namathuba omsebenzi. Our collective efforts must without fail produce a holistic and well thought out one plan for KCDM King Cetshwayo district model that clearly articulates a comprehensive and integrated macroeconomic development plan based on budgeting and spending according to special outcomes. More importantly, this must result in service delivery that is prompt and improves the lives of our people in a meaningful way. The one plan will set out a long-term strategic framework to guide future investments and service delivery undertakings in KCDM. Lolu hlelo ke lihlanganisa iminyango kahulumeni eyahlukene izimeya zomasipala bendawo abangaphansi kweKing Cetshwayo. Lezi ke izindaba ze-1KZN TV mina nginguSamkeliswe Nqulunga ngiyaseRichards Bay. Iqembu elishaceke lezombusazwe lisanda nakusungula iAfrican People's Movement iAPM ngamafuphi lithi ke selikulungele ukuya okhethweni ozayo njengoba ke selibhalisiwe ngisho nakwikhomishana engamele ukhethe ezimele Independent Electoral Commission iIEC. Lokhu kudalulwe ngumholo leli qembu wesikhashana uSithabiso Sehlaku kwisithangamisa bezindaba eMidrand eGoli ngesikhathi lethulo kokuqala kenqa kwisithangamisa bezindaba leli qembu. Njengoba kubhekwe ngabomvu kuba kubanjwe ukhetho lohulumeni basekhaya kulonyaka alokho aqhubeke njalo ukuvela amaqembu ezombusazwe amasha njengoba sekuphinde kwethulwa ngokusemthethweni elibizwa ngeAPM. Umholi wesikhashana leli qembu uSithabiso Sehlaku uthi ke akubakhathaza ukuthi bayilungiselela ukuyokhethweni nobuholi besikhashana njengoba bekholelwa ukuthi kuzobaqhuquzela bebonke ukusebenza ngokuyikhandla. Sihlale phansi sathi angeke size sithule sikhethe ngaphambi ukuthi size sidlule kuma-election. Then sase sesithatha ke ukuthi njengo-party leader ngine-member ze-W entity sizophusha ukhetho size siyofika okhethweni siphusha inhlangano siyibambe kahle. Ngicabanga ukuthi yiko okuzokwenza ukuthi siqine kakhulu ukuthi siye okhethweni singakakhethi ngoba wonke umuntu uzozimisela kakhulu kuma provinces zonke kuma local government wonke umuntu uzosebenza esebenzela ukuthi mangezadlula la masiya kuma conferences bese siyathola ikhundla zethu ngokukhankasa nangokusebenza ukuthi iqembu libe nabantu abaningi.
balilandele. Okuhlaloke kulesithanga misaleli iqembu nabeyindaba ukuthi ubuso obuningi bujwayelekile njengoba iningi lamalungalo ehlubuke kwi-NFP, i-ABC, i-ACDP, i-ANC kanye namanye amaqembu. Unobhala jikelele waleli qembu uFrance Makawa sesifundazweni iLimpopo ohlubuke kwi-ABC uthi phakathi kokumkhiphe kuleli qembu ukugxila kwayo esifundazweni KwaZulu-Natal kuphela ekubeni ibe inabaholi namalungu kwezinye ifundazwe. Uthi-ke uyaqinisekisa ukuthi akasayophinda athole elinye ikhaya ngaphandle kwe-APEMO njengoba idingidwe kabanzi izinto engadala uqhekeko. Mina ku-ABC I was an interim provincial chairperson waseLimpopo. So the problem with ABC, it was more focused, the leadership, and it was more focused on one province, of which is KZN. And even their politics were very tribal, where you find out the entire leadership in the national executive is from KZN. And also the issue of patriarchy. No women. You will find out when we address people, when we are in a meeting, that a man is just, they just line up there as men and one tribe from one province. So we try to raise those issues that, comrades, if we are going to address the issues of South Africans, let us not tribalize politics. Before we launch this organization, there's been a series of serious, deep consultation across all provinces. Why? We were trying to address lama issue ABC and other organizations, saying, comrades, I mean, so many political organizations are just getting ayavula verse in a few months or a few years down the line, they just collapse. And how can we address these issues? Ohlwini lwezinto leli qembu oluzoyisebenza yezemfundo njengoba bethi bazoqala emazingeni aphansi bethule inhlelo ezifana nokufunda ezokushayela nokunye. Udaba lwabaholi bendabuko, udaba lomjovo wokwelapha ukhuvethe, ukucindezelwa kwabesifazane nokunye. uNtomzodwa Mncube ongusihlalo leli qembu uthi uzosebenzisa lesikhundla sakhe ukulwela abesifazane abasanqandwe amandla. Injongo yami ukuthi ngibabona abantu bakaZulu Natal bekhululeka kakhulu abesifazane. Siyabona njengamanje endabeni ukuthi ngendlela abahlukunyezwa ngakhona abantu besifazane, ngendlela abantu besifazane bacindezelwa ngakhona, nginesifiso ukuthi leli qembu African People's Movement ilekelele ekubeni abantu besifazane bangahlukunyezwa ngalendlela abahlukunyezwa ngayo. Uhlukunyezwa ingane zethu, uhlukunyezwa omama bangakwazi ukuthi voice out. Kepha njengamanje sengiqalile eNewcastle, sengiqalile eMajuba namaphethelo kakhulu endaweni zasemakhaya koMadlangeni lapho khona ngiqoqa khona abantu besifazane ngithi mabangathuli ngokuhlukunyezwa kwabo. Endabeni zwane KZN TV kubika uNtombi khona Mvubu eGoli. Umhlazi wezombusazwe wasesikhungweni semfundo ephakeme ongoye kaDlangezwa ngasempangeni enyakatho yeKwaZulu Natal, uDokotela uZakhele Shamase uthi izinxushunxushu ezikwiqembu elibusayo likaKhongolo senoma iANC zingaholela ekuthenekele ehlukane phakathi leli qembu ebese kuphuma iqembu elisha elihlubuke kuyona. Engxoxweni kekhethekile neziko lezindaba uShamase uveza ukuthi ukuhambela amalungu nabahola abadala baleli qembu kukanobhala jikelele walo leli qembu Ace Magashule kukhombisa ngokusobala ukuthi kusenodideka ekutheni ashenxe noma cha esikhundleni sakhe sokuba unobhala jikelele. Zibonakala ziya ngokuqonga izinkinga eqenjini elibusayo uKhongolose kusukela umengameli waleli qembu amemezela ngomthetho wathathwa isigungu esiphezulu sokuthi laba ababandakanye emacaleni enkohlakalo bashenxe esikhundleni. Umhlaziyi wezepolitiki eNyuvesi yaKwaZulu uDokotela uZakhele Shamase uthi lokhu kungaba nomngozi eqenjini futhi kungenzeka lihlukane phakathi ngenxa yalomthetho wabekwa. Ngenxa yengcindezi le eqhamuka neNEC nezingqumo leze NEC sekuthiwa wonke umuntu unikezwe 30 days. Lokho kunenkinga enkulu ngoba iqembu elibusayo singalibona lihlukana phakathi noma kuba khona iqembu elisha elibusayo njengoba sekuqalile nje bakhona basola lokho. Manje akusizi ukuthi sithi silwela bathi balwela ubunye beqembu kodwa manje lobo bunye beqembu phela buhamba nabantu nabalandeli balabo bantu. Unobhala jikelele kaKhongolose uAce Magashule ungomunye obathintekayo emacaleni enkohlakalo kanti ubonakala ehlangana nabaholi abadala eqenjini asebathatha umhlala phansi nokungenzeka ufuna iziyalo mayelana nalomthetho. Ushamase uthi lokhu kukhomba ukudideka kuye ukuthi enze njani ngalomthetho njengoba ebekelwe izinsuku ezingama30 ukuba shenxe esikhundleni. uMagashule njengoba esethi uhambe exhumana nabaholi abaphezulu ngase bathatha umhlala phansi. Simbonile exhumana
nalo waseMpumalanga sambona futhi waxhumana nobaba uMsholozi, sambona futhi exhumana esazoxhumana nobaba uMbheki, esazoxhumana nabanye. Lokho kusitshela ukuthi kusho ukuthi kusenokudideka okukhulu ngalezi ingqumo ezikhona nalo mthetho omusha. Izindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Imeya kamasipala waseMandeni enyakatho KwaZulu-Natal uThabani Mdlalose usenxuse kabonke abantu abakhelelwe umasipala ukuba baxwaye kakhulu kunakuqala labo bantu abahamba ke beqola abantu imali bebathembisa ukuthi bazobatholela umsebenzi kulo masipala kanjalo ke namathenda kuwona. Engxoxweni ke ekhethekile neziko lezindaba uMdlalose uthi kunemibiko yokuthi kunabathile abantu abebekhokhiswa imali cishe ke balelwa ke inkulungwane ezili-10 zamarandi phecelezi 10,000 rands bethenjiswa ukuthi bazothola amathenda omsebenzi kulo masipala nokuyinto athi yaphenywa ngamaphoyisa. Somkhandlu waseMandeni sitholile insolo ne-information evelayo ukuthi kunabantu abahamba around eMandeni bahamba beqola abantu bebathembisa imisebenzi ukuthi bazoqashwa, baphinde futhi babathembise imisebenzi ukuthi bazothola amathenda, babakhiphe so 10,000 no 20,000 kanjalo. Oyesithi ke umkhandlu waseMandeni asinayo into enjalo la eMandeni. Kakhulukazi futhi baphinde basebenzisa ama-office kamasipala bethi uzongena kwamasipala sisebenza kwamasipala sizokutholela imisebenzi. Asinayo into enjalo, siyabaphenya njengamanje ukuthi bakhona nabasebenzi abathintekayo kulokho. Kanjalo futhi sa reporter futhi kumaphoyisa SAPS ukuthi sicela ukuthi suliphenye lolu daba ukuthi kube khona abantu abahamba bekhohlisa abantu bethi bazobatholela imisebenzi bethi bezobanika amathenda la ngaphakathi emkhandlweni. So umkhandlu waseMandeni sikholela ku-clean governance. So njengamanje nje uma ufaka isicelo sokufuna umsebenzi, ufaka application, ufaka iCV, ku-interview ku-compete kahle, u-appointwe ngendlela esemthethweni. Kanjalo futhi nakumathenda, uthenga idocument, ugcwalisa ama-documents, ufake kwi-tender box, kuhlala ama-committee akubheke bakompitha nje kahle abantu equally kwi-market, kuthathwe the best candidate qualifier ukuthi ithole umsebenzi. So laba abantu abahambe bekhokhisa abantu siyawugcwalisa kumphakathi wakithi ukuthi ungakhiphi imali ukuthi ukhokhela umsebenzi. La kwamasipala awudayisa umsebenzi, ayidayisi futhi tender. Uma uthola umsebenzi uthole ngama-qualifications wakho, wathola ngokuthi upresente kanjani, uzithule kanjani kwinhlolo khona okungama-interview. Kanjalo futhi nemsebenzi yamathenda ukusho ukuthi uyigcwalise kanjani idocument, une-experience esingakanani sokwakho umsebenzi. Iyona ndlela ke sisebenzisa isemthethweni yokuthi siqashe abantu nokuthi sikwazi uku-appoint abantu kuma-projects nakuma-programs esinayo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 14 rand 21 cents kuyidola laseMelika libe ngu-19 rand 51 cents kupondo waseBrithani libe ngu-17 rand uma liqhathaniswa ne-euro yase-Europe kanti into engegolide yona ime $1,762.56 cents i-ounce kuthi into ngakawelo ngahluziwe yona ibe ngu-$66.94 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umdlalo weqembu labafana besitayile eMamelodi Sundowns okhethwa waba ngumdlalo ovelele kumdlalo wabo wayizolo weNedbank Cup abanqobe kona ke-Orlando Pirates ngamagoli 4-1 okunguThemba Mshishizwane. Uthi konke kuhambe ngokohlelo ngenkathi bebhamba bulezi kamagebhula. Amagoli eDowns avalelwe phakathi nguPeter Shalulile, Themba Zwane leSethi Kapinga kanjalo ke noHlompho Kekana. Kwathi ke lokubika ekhaya lezi kamagebhula lavalelwa ke nethini uTsehofaso Mabasa. Uzwane uthi ukudlala njengeqembu kubasize kakhulu kulomdlalo ngenkathi benenebula ekamagebhula. As a team, I think we did well. Our plan went well, and we knew that they want to play on the counter attack. That's why our rest defense was perfect, and we did well as a team. That's all I can say. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa. Zangoma zezulu mazisikaze ngamashobe enkokono ishaphazi ngonobhadula zingayiloko thina kancane imbumba zithi empangeni uzosikaza njengamafu mazi ngokushisa u14 kuya ku23 degrees eThekwini kwela kaBanana kwaMatsha siqhawunqawini komlazi u14 kuya ku23 degrees emgungundlovu ngazibomvu emakhabeleni nasozwathini u9 kuya ku23 degrees Olunde emashona kwaNongoma ehlalankosi u9 kuya ku23 degrees eCophe leMantente kohlokozi kokugudla ucingo kwelamabhenanyawo 8 kuya ku21 degrees. Siphethe ngeFilide eNewcastle eMadadeni, eNtshanteka naseMondlo u7 kuya ku21 degrees.
Nina bakaMkhumbi Gudluka sibone amakhumgedlela okamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.